Siyocela kuleli thuba silesikhulu nomthebe wethu ukuba aphakame aphefumule phambi kwabantu bakhe kulomkhosi omkhulu kangaka. Uyamemezwa kaNdaba bathi uyinkosi yohlanga. Uyamemezwa kaNdaba bathi uyinkosi yohlanga. Uyamemezwa kaNdaba bathi uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Wasibiza savuma mana nkosi yohlanga, mana nkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe. Dumoba lapho ngekho mukho mthola umahlamvana aphula umlilo endulinde owasokumatshona gqelebani izima lemnyama engabene bezinkwe ngonyama yayiqhutshwa umsela nongalaza belifana kuyosika ihlangu nangasemkhontaba bethekeleni ubumnyama besabeka yayifana kocela izulu kwankosi enkulu. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe. Nina besilo, ngicela ukuba ngaphambi kokuba ngiqale inkulumo yami, ngicela ukuthi ngibingelele imbali zesizwe. Sanibonani zintombi zami. Ngiyabonga. Siyanithanda, nibahle kakhulu, siyaziqhenya ngani. Siyabonga. Nina besilo, ngenxa yesikhathi nesimo sezulu, ngizawuthi nje qaphu qaphu laphaya nalaphaya, inkulumo yami ayisezukufana ubude bayo ngenxa yesimo sezulu esikhona. Nina besilo, ngithokoze kakhulu, ngiphakamise okukhulu ukubonga kwindlunkulu kaZulu yonke. Ngithokoze kakhulu ukuphakamisa udlunkulu wakwakhetha umthandayo, ngiphakamise udlunkulu wakwadlamahlahla, ngiphakamise udlunkulu wakwaLinduzulu, ngiphakamise ngokukhulu futhi ukuhlonipha udlunkulu walapha ekhaya eNyokeni, ngiphakamise ngokukhulu futhi ukubonga udlunkulu kaMafu, undlunkulu waSondeni. Ngibonge kakhulu nina besilo kubatwana abakhona abangodadewethu, abatwana bakwakhetha umthandayo nabatwana bakwakhangela Mankengane nabatwana bakwaLinduzulu abangodadewethu. Ngithokoze kakhulu abantwana abangabafowethu nathi esibambisane kanye nabo Nina besilo ngiyathokoza ukuthi nikhona emsebenzini wesizwe. Ngiphakamise okukhulu ukubonga ukuthi ebekhona uMC wethu wakwaCogta, uHonorable uMamabolo. Nina besilo ngiphakamise okukhulu ukubonga enkosini yase-Uganda, His Majesty King Papasande and his wife, the Queen. Nina besilo ngiphakamise okukhulu ukubonga ngingamshiyi uDlukulu uKamyeni umkami naye okhona. Dlukulu. Ngiyabonga. Ngibonge kakhulu uNdunankulu wesifunda saKwaZulu Natali ukuthi naye ukhona. Ngibonga kakhulu kuyindlovukazi ewumhlobo wethu omkhulu, indlovukazi yabaPedi, nayo ekhona phakathi kwethu. Ngibonge kakhulu mza wami umntanenkosi uMajaha ukuba uzomela isilo sakwaNgwane lapha kwaZulu kulomsebenzi omhle kangaka. Usuyofike wena okunene, usubongele kakhulu kumswazi omnyama mawufika kwaNgwane. Siyabonga. Siyabonga. Hey. Ngibonge kakhulu Ndunankulu kaZulu ukuba khona kwakho, sibambisene kulomsebenzi omkhulu kangaka, singalali ubusuku nemini, sihlanganisa lo msebenzi ukuthi ugcine uyimpumelelo. Ngibonge kakhulu kumeya uKhumalo, umeya waseZululand. Ngibonge kakhulu kakhulu kumeya waseMzinyathi umfundisi uNgubane. Ngiyathokoza nabesilo uma ukuthi khona abasele, ngingasho ngithi all protocol observe. Ngingakhohlwa uRoyal Chaplain wethu bobabili ngoba bekhona lapha ekhaya, okuyibona esiyake sikhuleke kanye nabo lapha eDlukulu, okuyibona basibambele ezenkolo. Nina besilo ngingene kulo ivuthondaba. Kusemqoka ukuba sikhumbule iminyaka engama-40 siphinda emuva, lapho sikhumbula khona ukuthi singobani ngamasiko ethu njengoZulu. Akukho njengesizwe thina esikuswele. Ulimi esilukhulumayo lungolwesiZulu, ngolwethu. Imvunulo esiyivunulayo, amasiko ethu, sinenkosi yethu, akukho esingenakho. Lokhu izinto zama kusukela ngesikhathi selembe, mhla ilembe libumba lesi sizwe ukuba sibe munye. Kwakwa umqondo omhle nomusha ngaleso sikhathi ukuthi inkosi uShaka ikwazi ukuthi ibumbe izizwe zibe isizwe esisodwa esikhuluma nesikholelwa osikweni olulodwa. Nina besilo namhlanje ngoba sisaphila sibaningi sikufisa ukuba kwenzeke lokho, ukuba sihlangane sibe munye. Siyazi ukuthi kwaZulu sehlukene ngezichemo eziningi la khona sikwazi ukuthi kunamachunu la kwaZulu bangamaZulu, kunabathembu la bangamaZulu. Siyehlukana ngokwamasiko kodwa sonke singamaZulu. Siyafisa ukuthi ke ngalokhu okwakhiwa yiLembe kungami, singabalahla belungu. Mabefuna ukuba amaZulu kulungile, abeze nawo sandi isizwe namandiya ngokunjalo. Nina besilo siyafisa ukubona iAfrika ibumbene, ngoba nibona nje lamakhosi azonivakashela kulomsebenzi wenu omhle kangaka. Inkosi yase-Uganda, indlovukazi yabaPedi nezinye izizwe ngokunjalo bayamthanda uZulu, bafisa ukuthi bebe munye kanye nathi. Angisho ukuthi sibethuse ukuthi cha sizobagwinya, cha, bazoba yilamaZulu angamavenda, kuyenzeka lokho. Nina besilo angizile ukuzokwanda kakhulu, ngiyakhala kodwa sijabule nje namhlanje. Lesi sibhamu esiqhuma kangaka kulesi sifunda yithina esihamba phambili kulobu bugebengu. Ake siyikhuze ezulu, singazoneli izwe lethu. Masona leli lizwe siyophinde siyephi ngoba siphelele, ngoba sila akukho la singabuye siye khona. Ngakho ke asehlise bafowethu kakhulu, sehlise. Mawukuthi uyabenza lobo bugebengu hlukana nabo, mawukuthi uyakwenza lokho kudlwengula hlukana, ngoba lezi zinto zombili sihamba phambili lapha eAfrika. Angisasho eSouth Africa, ngithi eAfrika ihlazo elingaka, siyisizwe esihlonishwa umhlaba wonke kangaka, siyicikelela thina phansi. Asisigcine isithunzi sethu Zulu omnyama, sibuye isithunzi sethu. Izingane siyafisa ukuyibona zifunda ukuze kusasa ningomama bakusasa, siyafisa ukunibona niphumelela ukuze isizwe siqhubeke. Nokuyibheka ke nigade bantu bami, bodadewethu, nigade. Amadoda awabaleki. Nizelwe ekhona nizoze niwashiye futhi, ningajahi. Futhi ngenhlahla ke indoda ayigugi. Nina besilo ngithokoza kakhulu. Nami benginikezwe nje isikhashana esincane ukuba ngikhulume, ngoba akusilona usuku lwezinkulumo, usuku lweni lolu ukuba nisine ukuthi ngoba sekubanda nje kanje nishukumise imizimba ukuze nikwazi ukuthi nifudumale. Ngithokoza kakhulu bomama naseyintombini ekade sihambe nazo saya eSwazini, bezu 15,000 ezakwaZulu. Ngiyabonga kakhulu, lokho kukhombe ubudlelwane obukhona phakathi kwalamazwe naphakathi kwalobu bukhosi, ngoba inhloso yethu njengoZulu sifisa ukuba Zonke izizwe zibuye zihlangane kanye nathi ukuze sonke sibe namandla, sakhe isizwe esisodwa esinamandla esiyokwazi ukuthi abantu bethu bephile kahle ngaphansi kwaso. Ngalamazwi nina besilwe, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuthi nihambe nafika niphephile, akuthi noma abangasaphumelelanga ukuthi bebe khona kusasa sebeyohamba kahle bakwethu, befike kahle emakhaya. Nisibongela kakhulu kubazali. Siyathembisana ke bantu abami ukuthi wonke umuntu, ngoba silapha zintombi, ngithi hlala ngentombi. Ngiyathokoza, inkosi zinibusise. Two-Face noNyantu umgabatheli owagabathela inkundla wabulawayo, gabathela inkundla wabulawayo odonsa isitambu esimakhelekethe uvezwa kaMsinga yabo umbhombosho omnyama uvemva lophondo mageba uvemva balasibhadu yibe ngiyaluthinta yebo liyahwaqabala linjengophunga yebo selwawini linjengovuma yekubangoma ophuza amanzi embosamo amanzi embosamo anduwela owela imbosamo uyu mntakajama wawela imbosamo kwashiziba ebingeza udukusa begeza webheki kwaZulu. Namhlanje abantu bembosamo basamangele kumanqondo wawashiya abanye kwamaliphampatha wakisimana. Hlangalezwe, hlangala makhosi.